tshela mina ke kunjani vele ukuba nomzali mfethu odume kanje uBig Zulu mfethu. Hello everyone, hope uzula luhamba kahle. So today sizobuka i-interview nake yengane ya Big Zulu ke inkabikazi ichaza ngokuthi kunjani ukuba nobaba ofana no Big Zulu onje ubaba odumile general and nokuthi ibeze bekhipha ingoma lezi abayikhiphile i-EP bayikhipha kanjani. So ke mawuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe ukuze ungaphuthela ama-video afana nalawo ashona khona ke. Hi guys, you're here with Nkabikazi. Yeah. Nkabikazi. How do you feel? I feel happy, I feel excited. Ngijabulile kakhulu ukuthi abantu bazile bazongisupport, bazonginika uthando engilidingayo nami. Ngijabulile nje. Mfethu tshela mina. Uyena ufike kuwena wathi ene ufuna ukwenza i-album noma uwena ufike kuyena wathi awuphela mina sengifuna ukwenza i-album manje? Mina ngangilonga ngimzwisa into enginayo yabo bese yena wathi sihle ngeke ngilonga ikuvimba isikhathi eside isikhathi nawe sokuthi uyenze into yakho ukhiphe ilake ipiece. Yes, decide ukuhlanganisa. Yes. Tell me just a bit about what went behind creating the EP nje, like the diverse sounds, because khona piano, I think I heard 3-step as well. Yes. Creating this EP, it wasn't easy. Like khona ama challenges esihlangane nawo as ubaba shilo ukuthi uyakwazi ngena 3-step. Nami ngathi hayibo lento le ubabamekazi nami ngizohlulwa yini. Athi ayithingene nami. Akhona ama challenges esibe nawo. Yes, sikhona ingqinamba esihlangane nazo. Mara i-EP likwazile ukuthi liphume ngendlela. Manje tshela mina ke kunjani vele ukuba nomzali mfethu odume kanje uBig Zulu mfethu. Hawu akunalutho ngijwayele akunalutho. Awu Big Zulu akunalutho. Ngijwayele ubaba mi ngijwayele. Yes. Now that's amazing man. Manje uzobugiga yini nomsamncane? I don't know. Yeah, I'll be gigging. Oh, that's dope. That's amazing, man. What are you looking forward to entering the industry? Is there any mentorship that you're receiving from Ubabako, which is Big Zulu, or any other person in the family? Oh, please repeat that again. I'm saying that is there any mentorship that you're receiving from him specifically? Are you ready to enter the entertainment industry? Seeing that, hey, okay. Yes, I think I am ready, but like deep down I'm not ready. I think I am ready. But you are ready though. Yes, I'm ready. Yeah. And because I'm still at school. I'm still trying to boost the industry, so it's not gonna be easy. Like it's gonna be hard. There are challenges in life. Yeah, you gotta accept. Right? The EP has 5 tracks. What's one of your favorite tracks from the album, from the EP? One of my favorite tracks is Siyasizo. Siyasizo. Okay. Kalo ngikhuphukela ngayo ke. Awusibe inotes encane nje. Nothing big. Siyasizo. You can't be shy. You're gonna be performing on big stages. Okay everyone, ngenizweleke yena ke echaza ke unkabikazi ngayo yonke into ofisa ukuyazi ngaye ke no Big Zulu, but sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.